Hayibo. Ngathani nginiki home ground advantage ngoba la phela mina. Sanibonani ma South Africans amahle. Ninjani? Nithi nanazi nje ukuthi nogcwala ipoint kanje kubuwe nina. Nagcina nje ukuhamba ipoint. Ipoint akusalone lethu senabanikazi balo. Abadayisa ama drugs emini kaBha. Ungasho lutho soke sengekho lamaphoyisa u100 esiwabona la. Nangizwa ngithini? Ngithi amaphoyisa soke sengekho masikhala ngama drugs. U600 million usuku usungakhishiwe masikhala ngehuman trafficking. Zonke lezi zinto azikho kodwa masithi siyamasha buku uhulumeni unama capabilities amangana. Ashayelene uhulumeni izandla. Sithi shine uhulumeni shine. Nani lapho kuma drone shine. Angithi siyayazi into esizele la ngithi. Azizile ukuzodlala la. Ngifuna siculeke kodwa ngifuna niculo wangampela ke senicula nami. Akithi siyalazi iculo esiliculayo yathini? Akithi siyalazi iculo esiliculayo. Nakhathala pho nikhathele. Sihambe. Siyeke. Lapha emuva ngiyangizwa. Siyacula sonke ngithi. Sithini masicula sithelethi liswe. Ngaqoniseki. Mhlawumbe ngisindwa isikhwama. Namhlanje khona ngisho ama-artist ase South Africa. Awushayini ama-artist shayini? Angikwazi ukucula mina ngilona i-artist kodwa ngizocula. Ngoba le culo mangilicula lisuka la enhlizweni yami ukuthi leli izwe lethu silibangelani pho. Salibanga namaSomali izwe lethu. Salibanga nama Nigeria izwe lethu. Salibanga nama